uvuke. Uhlelo lwethu lesibaya samadoda indaba ezitha alikhulumi ngomnyango wezempilo kuphela. Luyakhuluma nalolu daba lokuthi lolu gender based violence, ukushawa kwabantu besifazane noma ukushayana kwabantu besebudlelaneni bethandana. Zikhona ke izifo indaba ezitha ezisibulalayo ezingathi sibulale. Uyabona nje isifo sikashukela, uyabona njengoba besilapha ezansi sifika sonke siqale sitheste wonke umuntu ushukela. Kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi abantu bakithi basitheste isifo sikashukela, ngoba uma ngabe unganakile ugcina ukukhuphuka ushukela, umuntu abone eseshayeka phansi ukuthi ushawe inyoni noma ubethakathwa, kanti cha ingoba ushukela ukhuphuke kakhulu. Ziningana izifo ezithinta abantu besilisa ikakhulukazi. Kunesifo indaba ezitha engisibiza ngokuthi umdlavuza womshini womuntu wesilisa. Ngiwubiza kanjalo ke ngoba ngingenalo igama lesizulu. Nge-English ibizwa ngokuthi prostate cancer. Le cancer le ibulala abantu besilisa kuphela, futhi abantu besilisa babantu abamnyama. Ungaze uyibuze ke wena ukuthi yingoba iyacwasa yini le cancer njengoba ibulala abantu abamnyama? Cha, yingoba abantu besilisa babantu abamnyama bakukhonzile ukusondela emtholampilo. Kanti siyayesicela ukuthi njalo ngonyaka at least abantu bahambe baye emtholampilo bayochecka, bachekele yona le cancer. So namhlanje udokotela uzoyixoxa angene kuma details, akhulume nanokuthi siyibona kanjani. Uma obaba behleli kanje bazoyixoxa indaba yokuthesta, udokotela angene kuma details akho. Kodwa singagcini lapho, sixoxe nanendaba zesifo ezithathelana ngocansi, ngoba kulula abantu besilisa ukuthi bayixoxe leyo uma bebodwa, ngoba bayakwazi ukukhuluma bakhululeke. Bacijisane futhi ukuthi uma ngabe omama bebabili bebathathu la ekhaya, wena njengobaba ubavikela kanjani ukuze isifo singabangeni? Wena njengobaba yikuphi ofuna ukwenze ukuze ubavikele labantu othi uyabathanda? Lolu hlelo ke lanamhlanje elwalokho indaba ezithi ukuthi abantu besilisa bakwazi ukuthi bakhululeke, baxoxe indaba nomnyango wezempilo, bakhulume nomfundisi uLuvuno ukuthi abantu besifazane baphatha kanjani, isizwe sakhiwa kanjani, umndeni wakhiwa kanjani.